uzenzela okubi uzenzela yena. Lo wenza okuhle uzenzela yena. Amen. Mina mawenza okubi ngiyakhathazeka ngawe. Ngoba ngimele phambi kwakho ukululeka ukuthi okubi akufuneki esontweni. Ifisa ungathi bonke abantu abala esontweni bahamba ngendlela kaShembe. Amen. Ngoba indlela kaShembe inendawo la esisa khona. Eyakho indlela ihamba iphele. Bese belahleka abantu. Ngiyafisa ukuthi uma sihlangene lana sazi ukuthi sizoza. Amen. Ilo nalo azi ukuthi bayisuke kubeza la uzokwenzani. Ngoba uShembe uyazi la ebadonsela khona abantu ukuthi badonsela ubayisaphi. Ayipheleke abantwana baNkulunkulu indlela zokunyama esontweni. Indlela zokunyama. Kodwa ngikho-ke lapho engikhona ngithi mina ngingumelusi nalezimo. Izimo zami uzulumelisi wazo. Ukuthi ziyamanzi. Ngoba ayakhuluma ziyasinda. Ngoba ungukuphila. Imepha ngoyindlu ngokuphila kimi. Sizolungisana. Ngibheka. Hayi, papa. Into enhle inabo kuyiwayo. Ayikwazi ukuba yinhle unomphela. Nobubi ubakhona. Kodwa ngiyafisa ke manazalo nikuthanda okuhle, nikuzonda okubi. Okubi kudala isithunzi esibi negama elibi ebandleni. Bese bonakala nelami igama. Ngabhalwa emaphepheni abhalwa ngani? Ngabhalwa ngawo ngezazona bese kwesami isithombe. Yabona sithombe yini wena? Ukuthi kuleli wanda kunzima. Khona wakhona kulula. Kuyenzeka ukuthi uyikholwa ugcine usushibilika. Ukukholwa kwakhe uyidwala elimshikilizi, uyashibilika usuphezulu. Akahlekwa umuntu onjalo fanele simqoqe simbuyisele la kade khona. Ngoba sina solungisana. Indlela kaShembe yinde eNazaretha.
futhi inzima iyahlaba inamathi nameva. Singaba baningi kodwa kuthiwa uyenza kwambalwa. Eba mina ngicela ukuthi mana sonke sihambe le ndlela kaShembe. Ingathi ngoba sihambe sonke njengoba sisuka emakhaya sashiya yonke into besiyenza emakhaya sizala asenze okudingwa uyena. Singazenzeli okwethu. Ngoba kwethu kuhamba hambe kwenu umkhawulo. Okwakhe akupheli. Ngathi ukuphatheka kancane, ngingagoli ngiphathekile nje. Base ngithi cha, okuzongilapha ukuma phambi kwenu maNazaretha. Amen. Njengoba sengiphambi kwenu nje sengisindile. Amen. Ngiyacela ukuthi konke okubi udlule. Nabasuke emakubo bezelana maNazaretha. Bezobona ibandla ngiyacela ukuthi umuntu angezi la esontweni bayizobona ibandla akahlale ekhaya. Yothi ngoba isinhliziyo kuma isivume usengenza la beseza. Ngoba ukuza kwakho la uzobona lento enkulu kangaka asazi ukuthi ucabanga kanjani. Umhlaba wonke usuyibonile lento kodwa kuqhambo iyathanda ke impukane ukuhlala entweni emhlophe. Ngoba impukane mayihlala entweni emhlophe ishiya ukungcola. Sifuna leyo nto yowasho. Ayihlanje ibona entweni emnyama. Nabantu banjalo ke. Ngiyafisa ukuthi maNazaretha njengoba sibaningi siba ngaka. Noma ubani abefikela kulwazi laba bayigqokile kwemhlophe. Obeyalelwe ekhaya. Ngeyidingo leyokusizakala okuthize. Engathi ahamba phinde ekhaya sekutholile wathi izelele ekhaya. Anginilathi nani maNazaretha ngihamba nani. Nani athi maniphelele emakhaya nafike emakhaya imizenu iphephile. Nabo konke benikushile nifice kuhle njengoba nikushile ingagqekeziwe imizenu nemfuyo eningayitshontshwanga. Umeza maNazaretha. Mayizakujulayo umuntu ubuya inkomo ikwaziwe ifile. Mbuzi isuphoyizini. Ngabona abantu abalwana noMnazaretha. Noma ungala kanjani lento thina maNazaretha siyabonga nabantu abangakholwa. Ebasolwa ngumthandazo. uNkulunkulu usiphendulela.
nokuhloniphana kwenu nizana nokuziphatha kahle kwenu nizana ithi angibonge eManazaretha ngoba phela intense iyabonga. Ngibonge futhi nabashayeli abasigadela umkhumbi kaNkulunkulu. Ngibonge futhi nalaba futhi abasitholela umkhongo wesivumelwano. Ngibonge amakhosi nabemfundisi oyiniwela kwabo. Yinde le ndlela inzima futhi kodwa noma ubani ufanele bayihambe. Ngithi kini inkosi ziyibusise. Amen. Iniphe konke enifisayo. Amen. Naye labafana abasikhuthelela impijoli uhlale igubhu ngoba yibona abasinika amandla ukuthi siluhambe lwami. Noma usuthi uyakhathala uma ufika kubona hayi uvele uthola amandla amasha uhambe bese uphephuka ngempela. Yinhle into yini eyongona wayini. Njengoba mase sihamba sebeshaya into zabo lapha sisuke singasanyatheli phansi. Sesuthinta umhlabathi kancane. Ayikho into eyakhelwa into nje emhlabeni yaqala ngoba omkhulu. Semidanza. Eshaya imgidwana ekhaya nazo izitsha ekhanda. Ubona lento abayenzayo akuyona into yokudlala into esiwangaphakathi enhlizweni zabo. Umngcwele iyona into endlala eManazaretha. Ingcwele lento yini. Nani ningcwele eManazaretha. Ngiyofunde lapho. Wafunde lapho waba uThesalonika wesibili 2 verse 13. Ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu. Awufunde baba. Ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu. Ningethuki. Baba ufunde kanje. Uthethini kepha thina simelwe ukumbonga uNkulunkulu. Izanini uze kahle baba. Verse 2 verse 13. Izanini
bazalwane njalo ngani bazalwane abathandwa inkosi abathandwa inkosi ukuba kwasekuqaleni uNkulunkulu wanikhethela ukusindiswa uNkulunkulu wanikhethela ukusindiswa ukugcwalisa kukamoya nangokukholwa iqiniso ba kepha thina simelwe ukubonga uNkulunkulu njalo ngani bazalwane abathandwa inkosi ukuba kwasekuqaleni uNkulunkulu wanikhethela ukusindiswa. Njengoba nina nakhethela ukuthi nizosindiswa namanazareta. Ngokungcolisa kukamoya nangokukholwa iqiniso, umkholo iqiniso manazareta. Nahambi nilandela abantu abasebumnyameni bakhoneni bakumhlangano. Ngoba yonke into noyilana kwefundisi babe phambili bengekho ebumnyameni. Babe sebumnyameni ngabalaleli. Ngoba ibandla liyalimala linyazwa ukuthi kunemhlangano eyenziwa ubumnyameni. Into eyenziwa ubumnyameni wangwela ukhanya iyabona ngathi ayiyi phambili. Izanakhohlwa abantwana bakaNkulunkulu ukuthi la kukhona uNkulunkulu nokungcwele noSathane okhona isoko sakhe. Ngoba usuke ezofuna labo abakholwa kwabo kuyantengazela. Ngicela ke manazarane niqine ekholweni. Ungabi kwezimhlophe ezikholwayo. Izinto zenu zingakholwa. Akwemhlophe inhliziyo kwemhlophe ingubo. Ningavumeli ukuba igqila ezikaSathane. Ngoba uma nivumela uSathane uyonakala usizo zaNkulunkulu. Akube yilowo nalowo wazihlole. Ukuthi usekhona nomkholo wakho oyishona ukuthi usekhona nokuthi usekhona usakholwa yini.